Ukuba abantu abasokolayo kuleli zwe lase-South Africa bayafisa ukuthi lilunge, ngabe kulula kabi ukulilungisa. Inkinga yakhona thina njengoba siphansi, kunabantu abathi uma bekhuluma uzwe ukuthi yazi la muntu ikhuluma le nto. Uma ngase le nto uhulumeni ayithathe ayenze, ingaseva imali eningi e-South Africa, ingaseva abantu abaningi, ingaba i-solution ey'nkingeni esibhekane nazo. For example, uyabona kunaleli phuzu leli elithi njengoba kuney'ngane lana ey'hamba umhlanga, iy'ngane eziy'phethe kahle, khona iy'ngane eziy'phatha kahle ziba amavajini zize ziyophuma esikoleni ka-matric zize ziye ko-tertiary level. Kodwa zisuka emakhaya anganawo amandla, amakhaya adla imbuya ngothi. Leyo ngane kulula ukuthi ley'gebengu lezi ezinemali leyo ngane ziy'use ekuhambeni kwesikhathi. Njengamanje uhulumeni ngabe lezo y'ngane lezi eziy'phethe kahle ey'hamba umhlanga kufuze ukuba ngabe uyangenelela ngokuthi ay'gqugquzele lezi ngane kube ne-incentives noma izinto ey'thile ezenzelwa zona lezi ngane ukuthi y'lekelelwe kwezemfundo, zixhaswe uhambeni lwazo lomhlanga, ziphinde futhi y'xhaseke nasey'koleni ukuthi nje ngoba wena uhamba umhlanga uyitshitshi uy'phethe kahle, kube nento ekulekelela lokho. Mhlampe nje ube ukwazi ukuthi ukufunda mahhala e-tertiary, e-university, ingane ingaxakeki ngoba zifika la iy'ngane zikaze ziy'phethe kahle, zifike kutholakale ukuthi lapha emhlangeni kufika iy'gebengu zabantu abanemali befike bezoyicaphuna iy'ngane bedlale begange ngazo. Befike ngoba vele azinayo imali, azixhasekile, ingane ivume iphithizeke. So akukho ekugcineni ingane igcine lokhu kungayisizi indawo ukuba itshitshwe, kungayisizi indawo igcine i-end up ingane isihlekwa kuthiwa awuthi wenzani. So njengamanje izona zinto lezi ezingamaphoyinti okufuze uba ngabe kukhulunywa ngazo. Yiziphi iy'ndawo la esingakhuluma ngazo izinto ey'balulekile bese uhulumeni mhlampe njalo ngonyaka ekuthathe noma okuwu-20 kubukisiswane ukuthi okay nakhu okuwu-20 asikuthathe siku-implement-e emhlabeni. Kukhethwe njalo kube nebhokisi nje lokufaka sokuthi njalo abantu bebekhulumile emhlabeni izinto ezizokwazi ukuyisa i-South Africa phambili ezizoseva abantu, ezizoseva iy'ngane. Ngoba manje into eholelwa kakhulu, okay, into ephambili kakhulu okay yiqolo. Iy'ngane lezi seyizenjani ezenza ama-mistake, zakhulelwa zangena ocansini zisebancane, zangena ey'ndaweni iy'ngane manje sey'khulelwe zina-9 years, 10 years. Leyo nto leyo kuya ngokuya kwanda izinto ezimbi ey'create-wa izinto ezenziwa ukuthi uhulumeni ubuke izinto ngancane, engabuki okunye okuhle kukhona, ebuka izinto ey'positive. Ziningi kabi iy'ngane ey'ngaseveka, kuningi kabi iy'ngane ezingay'phatha kahle ngokuthi zifuna ukungena kuphi, zifuna nazo ukuthi zinakekeleke kuhulumeni. Ngiyafisa kodwa ukuthi amakhosi nesilo, izinto ey'fana nalezi siyafisa ukuthi amakhosi siwabone, amakhosi ethu akhulume nohulumeni noma mhlampe bawasebenzise amandla ayo kuhulumeni, ngoba mina ngikholelwa ukuthiwa inkosi noma isilo angeke sibe nawo amandla, singaba namandla amancane kuno-Ramaphosa i-president, ukuthi singavele singakwazi ukuthi sithuleke nje, singakwazi ukwenza lutho siboshwe. Kodwa-ke ezinye izinto phela sizazi la emhlabeni ukuthi zimi kanjani, kodwa khona umuntu oyinkosi noyisilo akafani nami, unamandla athe ukuthi thuthu. Noma-ke kuthiwa-ke mhlawumpe kukhona lokhu kwepolitiki, kodwa banamandla ake befane njengami njengoba nginjena nje ukuthi mina ngingayikhuluma into iphelele ezweni, kodwa kunezinye izinto ezingathi mazilwelwa inkosi noma isizwe, isilo, zikwazi ukuthi lezo zinto zisebenze. Kodwa ngiyakhala kakhulu ngey'ngane zemhlanga ukuthi lezi ngane lezi mangase y'thole into ethile ezingayigqugquzela zinakekeleke, zisaphotheke ukuthi nje uma uzowangena uyohamba umhlanga sesiyazi-ke vele wena ukuthi usuzosaphotheka
until the end, ufunde ngisho isikole, ufunde evarsity uqede. Awungenasikwenetu ukuthi khona into ofanele uyibuyele uyikhokhe back, ngokuthi nje wena uyitshintsha. So leyo nto kungaseva le lot iy'ngane ey'ningi leyo nto. Manje zonke lezi zinto ey'njalo ayinakekeli. So siyafisa ukuthi kube nendawo la khona esingakwazi ukuthi abantu, ngoba akhona amaphuzu abantu abawanawo abaningi bakhuluma izinto ey'philayo ezizosisa le-South Africa phambili, kodwa lezi zinto siyikhulumela emgodini nje, not ukuthi futhi abazizwa ama-leaders, abantu abaphezulu bayazizwa kodwa abafuni ukuzenza, abafuni ukuyi-entertain because they don't want to, ukuthi why kwenziwa yini asazi.